Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazibela e-homecoming angomhla ka-1 September. Namhlanje-ke guys, uZethu ufike eklinikhi wafica isithombe sibi ebona ozakwabo onesi laphaya bebhizi beqaphuza iy'ndaba zabo lapha amapheshenti bekade ehleli phansi ehonywahonya yinhlungu, kodwa-ke kungekho umuntu owa-athendayo. Kuhlulekile ukuzibamba uZethu, wamane nje wabakhonfranta phambi kwamapheshenti ebabuza ukuthi iy'ndaba zabo yibaluleke ukudlula iy'gulini lezi la eklinikhi. Hhayi-ke guys, uMatron umane wathola intuba-ke yokuthi phela ahlambalaze naye uZethu, wambiza kahle ofisini, wamtshela kahle ukuthi awunalo ilungelo lokuthi ukhulume kabi nestaff sami phambi kwamapheshenti. Lapho-ke guys, siyazi sonke ukuthi uZethu bekade ekwenza lokho ngenhliziyo emhlophe, hhayi ngoba nakho beqonde ukuhlambalaza amanesi. Befuna nje ukwakhombisa indlela awaqondise, akhombise ukuthi amapheshenti abalulekile ukudlula iy'ndaba zabo. Futhi siyazi-ke sonke ukuthi uma ngase nje kungabe khona ipheshenti noma eyodwa ey'khulumelayo esho ukuthi hayi bo kade sihleli la asi-athendwa ngobani, leyo pheshenti ibizoba isiba phela enkingeni mase sekuyigemu layo lokuthi i-treat-we amanesi, ngoba bebezoyijova kabuhlungu noma nje bayizwise ubuhlungu ngoba phela yona ikhetha ukukhuluma, ngithi. UZethu-ke mezama ukukhulumela-ke amapheshenti, naye umane wayigwaza ngowakhe ngoba uMatron akamvunanga nhlobo unalokhu uvuna amanesi lawa abekade eqa umthetho engafuni ukusebenza amapheshenti esemile lapha isikhathi eside ulayini. Kukade nje guys efikile ekuseni kodwa akawathindi umuntu, okubalulekile izindaba. Guys, kwesinye isikhathi-ke emaklinikhi ukuba ne-fair kubuye kungabi yinto elandelwayo. But anyway, uZethu-ke nawe ukhethe kona ukuthi athule afane nabo bonke abantu, enze sengathi akaboni ngoba phela uMatron usekhulumile, angithi. Uthe kusanjalo-ke guys, kwafika ipheshenti egulayo. Ngathi-ke le pheshenti ibikade iphethwe i-infection. Okay, unesi uyawazi umsebenzi wakhe, ube ukubona nje ukuthi ipheshenti ine-infection, wamane wagijima wayoyinikeza i-amoxicillin. Amoxicillin-ke guys i-antibiotic, kodwa-ke into ebheda ngayo le antibiotic ukuthi kukhona amapheshenti bebe ne-allergy kule antibiotic. Uyinikezile-ke ipheshenti engayifundanga ifayili unesi, yaphuza ipheshenti, kuthe ngakadluli ngisho imizuzwana etheni yaqala ipheshenti yabamba umqala. Kuthe kusanjalo, hhayi bo, ipheshenti yabamba isifuba, hhayi bo, ipheshenti angakwazi ukukhuluma. Unesi wazama ukuthi ayiphaphamise ipheshenti yamane yaginqika phansi. Hhayi, washwaqeka-ke manje unesi, wangazi ukuthi yini vele le ephethwe ipheshenti. Kuthe kusanjalo kwafika uZethu. UZethu nje akavaze akhulume into ey'ningi, ngomane nje wamuthi nhlanhla lo bhuti lo useqhwisha manje embhedeni. Wathi umnikezelani i-antibiotic, wayomnikeza i-penicillin. Angithi uyazi lo muntu lo u-allergic kwi-penicillin, awuyifundanga yini ifayili yakhe? Hhayi, unesi wamane watatazela. Uthe suka lapho wathi uZethu nginikezeni i-epinephrine, nginikezeni i-epinephrine manje. Hhayi bo, wabethi nginikezeni i-swab, wabehlikihla ithanga lepheshenti uZethu lapho ipheshenti iyadlikiza nje. Wabethatha leyo epinephrine wayihlaba ethangeni uZethu, wayijova ipheshenti, yaqala ipheshenti ukuqhwisha, yaqede lapho ya-relax ipheshenti, yaqeda yaphefumula ipheshenti, hhayi yabuyela esimeni sayo ipheshenti. Kwaphinde futhi kwacaca ukuthi uZethu uyawushaya umsebenzi wakhe, ukube bengekho laphaya ipheshenti impela bengabe kukhulunywa okunye manje, ngabe impela isidlulile emhlabeni ngenxa yobudedengu bamanesi. Angithi kuqale ekutheni bakhulume izindaba esikhundleni sokuthi ba-athende amapheshenti, manje abasafundi ngisho ifayili ene-note ebalulekile ye-patient ekhombisayo phela ukuthi-ke i-allergic kwi-medication abangase beyinikeze yona. Manje bayinikezile-ke i-medication e-wrong i-patient, and i-patient cishe yadlula ngisho emhlabeni guys. Kube nje uZethu akavaze ebekhona, ngabe kukhulunywa okunye namhlanje. So uMatron-ke guys, futhi ngabe-ke manje uthulele uZethu isigqoko, uyafika kuzinesi uyasho ukuthi heyi, yazi ngiyambonga uDr. Zethu ukuba khona kwakhe. Angazi nanokuthi bengizobe ngenze njani mina ukube leya pheshenti emane nje yadlula emhlabeni ngoba ubudedengu bami lobu bonke. Hhayi bo guys, wamane wathi nje uMatron, lalela la, omele nje ubheke ukuthi loyalty yakhe kubani, ubheke ukuthi udla nje namhlanje unesi nje, ubani obeka ukudla etafuleni namhlanje, ngoba phela wena ubeka ukudla etafuleni ngenxa yami, mina wakuqasha lana. Kuzomele nazi nje ukuthi kahle kahle ubani okumele athole izincomo la. Guys, sonke isikhathi kuMatron uma kukhona nje umuntu onconywayo ufuna kunconywe yena kuqala, ngoba phela uyena waqasha lamanesi. Alithwala-ke idombolo-ke lamanesi ngokuthi phela
aqashwe uyena ngoba sonke isikhathi uyawakhumbuza ukuthi eyi ungaphakami kakhulu walethelwa yimi futhi ungaxoshwa yimi noma inini. Ngisho esencoma uzethu-ke unesi kumane nje kwathiwa imendlela zonke zikazethu mayisuswe kuzethu zinikezwe yena umetron ngoba umetron uyena wamnikeza umsebenzi, hhayi uzethu. Guys, hayi bandla umetron unayo impakamo angifuni ukungasho and laphaya emsebenzini bonke baphila ngokunyonya uyena uQhozas ohamba phambili, ufuna kuziwe ngaye, ufuna nje kube uyena obekuva kumane kuthule konke endlini, ufuna nje kube uyena kuthiwa nje awu kodwa umetron, hawu ngisingayini ngaphandle kwametron, hawu kodwa ngometron. Angingaphathi elinye igama lomuntu, makuphakanyiswe nje kudunyiswe umetron, hhayi abanye abantu. Guys, hayi bandla kwaze kwabuhlungu ukusebenza oKhambeni Clinic. Kuthe kusanjalo kuzethu usuku lakhe vele selumapeketwana lunjalo waphindela ekhaya kubo. Uthe mefika ekhaya kubo wafica umfowabo ebhizi ey'nkambeni zikaFaro egxinxa utshwala. Uzethu-ke akasiyena lo muntu ojajayo, ube umbona umfowabo ephuza enjalo wathi mfowethu ngingakuthengela omunye ubhiya, wamane wathi hhayi u-right lo vele lo bekowokugcina. Kubonakala nje ukuthi umfowabo kazethu akasasiyena lo mfowabo lo owamjabulela ngosuku lokuqala ebuyile ekhaya, mntakamana bihagana kukuhle kunjaya. Ushintshile nje loya bhuti loya manje, umbuka kabi uzethu, angazi yini inkinga yakhe. Hhayi kuthe kusanjalo kuzethu wahlala phansi wambuza ukuthi bekunjani ethaveni ngoba phela lo bhuti lo usebenza ethaveni. Wathi hhayi beku-right nje umsebenzi. Wathi yabona nje meke waqala wathi umsebenzi kusho ukuthi usuyabhoreka kulowo msebenzi. Awungitshele-ke mfowethu, zithini iy'nhlelo zakho? Wathi ukhuluma ngani manje? Wathi ayi ngisho ukuthi phela mase ungasafuni ukusebenza lapha ethaveni yini ofuna ukuyenza? Phela uhlakaniphe kabi wena, ungahamba uye esikoleni ufundele hlampe noma idiploma, emva kwalapho uvule ibhizinisi ebese-ke lelo bhizinisi uliqambe ngobaba ngoba yamazi ubaba vele uyathanda ukuthi amabhizinisi eqanje ngaye hihihihi. Wahleka yedwa guys uzethu. Wathi usungibukela phansi futhi ngoba nakho wena une-degree mina ngingenayo kahle kahle umthetho ucabanga ukuthi sonke kumele sibe ne-degree ukuze sibe ngcono ungathi uma ukuthi ufike laphaya eklinikhi waba nosuku olube bese uzobhodlela la kumina. Yezwa zethu, angizi ukuthi ngithini, yazi la mazwi awakhuluma kunanginyanyisa ukuthi ngikuphalazele njengamanje. Hayibo uzethu guys again lo bhuti wamphoxa waze wamncaphela ekugcineni waqeda wavala isicabha wasigagaza. Yeyi uzethu angazi kubo ukuthi kwenzakalani kodwa nje uyena umfowabo ubaba wakhe like abamphethe neze kahle uzethu ever since nje abuya laphaya ukuyofundela ubudokotela. Hayi angiphathi-ke njengoba sethola umsebenzi laphaya eklinikhi oKhambeni ku-West guys. Ubaba wakho umtshele kahle ukuthi akaphume ey'ndabeni zakhe, lo muthi wesintu awuthathe lapha kuSifiso uyamsiza, so nje yena akahambe eyosebenza eklinikhi ayolapha ezinye iy'guli ahlukane naye phansi. Hayibo, hayi le iyashwaqisa guys ukuthi ungafika umthatha umntwana uthi akahambe ayofundela ukuba udokotela bese emva kwalapho uyanqena ukuthi utshele yena uma ugula uncamele ukutshela umuntu oyinyanga wangaphandle. But anyway uyazi yena ukuthi kungani ekwenze lokho ubaba wakhe bandla. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabeleni phathela amazwibela e-homecoming angomhla ka-1 September. Namhlanje-ke guys uzethu ufike eklinikhi wafica isithombe